Beche mpazone mpandla tisiyo zamadoda ayibomvu. Nina basetete nabasenyimba nemkhonto kwazi igazi ndaba ikhalamanzi dictionary ndaba ititi umndeni. Ngibingelele lobi. Ngiphinde ngibingelele kubalaleli bezwi Lomzansi FM. Kuzo zonke izinyanga nakubo bonke abantu eSouth Africa besalinda ukuthi upresident akhulume ngo8. Dokotela ndiyathanda xa usithi ke ubulisa ikakhulukazi bonke abelaphi bendabuko. Wayithoxa lo mlomo. Na bonke abelaphi nje mfowethu nabefundisi bonke abangilalele njengamanje siyabingelela. Kunjalo dokotela namhlanje mhla we-11 kuJanuary 2021 ngomvulo ensukwini kakhulukazi xesha lakhe ebhodini amashumane ibethile intsimbi yesixhenxe ngalixetsha enkqubeni igama layo isintu sam rhoqoqa ngomvulo sihlala sixoxa sithetha sizihlalutya sihlanazo mahlongwane naye Dr. Khehlelezi ngalixetsha intomantomane edumezweni. Namhlanje dokotela ndiyarhala qala before sithethe yonke into esithetha ngayo sikhumbuza abaphulaphula into yobana ke pha ku-YouTube channel TV i-TV man i-TV phela into oyibona esithombeni i-TV mfowethu usikhumbula ukuthi these days into ese-fashionini these days kakhulu i-YouTube. Abantu yes they watch TV but into ese-fashionini kakhulu i-YouTube. So if ever ufuna ukubona uKhehlelezi ama-video wakhe enkonzweni bekwenzakalani and stuff like that, go to Dr. Khehlelezi YouTube channel uyibone leyo nto. And Facebook abafuna baba Facebook njengamanje ngi-live nyanga yodumo mzo and kunama-fake accounts amaningi. AkaKhehlelezi uyibona nje na 200 followers 200,000 followers leno 97,000 80,000 for akumina. It's a fake futhi akuyona ne-page i-group uya-request umuntu wakhona aku-accept. Mina ngi-request mawufika nje uyalike ungene you are part of the family. Alright, mbloblokayo sivela ke nawe ngalixetsha emnxebeni soqhagamshelana ku-0604807164 ngalo elixetsha eli nabaka WhatsApp sokwazi basibafumane pha emnxebeni ku-06382084448 nakanjani ke mphulaphuli dokotela before siyeke kumphulaphuli ke ngasekhaya simxelela uba uzokwenza njani qala ubulele ndiyazi caweni bebekhona abantu ubulele ikakhulukazi abantu abayayo kwindawo apho bafumana khona imveliso ezika Dr. Khehlelezi. Mfethu sizothanda ukubonga kakhulu kubo bonke abantu abaphumelelile on Sunday. Even though mfethu bengingekho shona noma ngizogcina ngifikile esontweni noma ngafika but Sunday definitely I'm in esontweni Sunday nakanjani ngiphakathi impela ishubile. The Sunday we were not sure whether we are going or not because esinomncwabo ebandleni khona umngane eshonele umawayo, so ibandla lonke to go eMbumbulu siyongcwaba khona, of which umncwabo uhambe kahle kakhulu nabanye ade beqala ukufika bathe no you guys we are joining you siye khona emncwabeni. Sibonga kakhulu mfowethu abantu mabephumelela. Ngiphinde ngibonga kakhulu mfowethu abantu e-pharmacy these days uSlay Queen bayawuphuza uSlay Queen and mfowethu abayoshona kuyoshona abantu abangawuphuza uSlay Queen. Yini le kuSlay Queen aqhubeka ngikuphazamisa right. Lento kuSlay Queen mfethu into okoqala elwa negcikwane leli le coronavirus. Iyalwa kakhulu ayidlali. So wonke umuntu mfethu usibona siphila nje nathi sinje siphila ngalo leli khambe ngoba iyona nto esiphephela kuyo these days because mfethu abantu bayashona. Izwa mina ngikutshela people are dying left and right. People are dying and yabona njengoba ngisho ngithi people are dying, I'm not joking and I'm not trying to ukuthi ngiconvince abantu bayadlula emhlabeni bayahamba and people are confused. Abanye bathi 5G, abanye bathi i4G, abanye bathi 2G, abanye basebenza 1G. Abantu mfethu abanye ngeke ngabona abanye kuthiwa idlu anyanisa, abanye bathi insangu Kempa block. Abantu they end up being confused if bangahlala entweni zesintu zakithi mfethu uSlay Queen string that akekho umuntu esengizwile kuthiwa ushonile mina kade edla uSlay Queen never. Akekho umuntu engizwe kuthiwa uphethwe yiyo lento edla uSlay Queen never. Ngiyafisa ukwazi dokotela mhlambi umuntu odinga uSlay Queen ngumuntu osegula noma mhlambi umuntu ongaguliyo ufuna umuntu onjani futhi unjani xa ngaba udla treatment kunento ethiwa chronic treatment. Right. uSlay Queen unjani khona? Right. uSlay Queen awudingi ukuthi uzogule. Uqale nje uphuze imbizo ofanele uyiqale uyiphuze nje kusekuhle. Then noma kuthiwa sewuyagula batshele bakutholele uSlay Queen laphana sifakile mfowethu izinto eziningi
ngisho no garlic futhi nawo siwufakile kodwa ngeke uzwe kodwa siwufakile. One day I so wish ukuthi abafana bami social media bake bayoshootha la okugaya khona uSlay Queen. Okay. Bafike babone ukuthi abantu uma sikhanda uSlay Queen senza njani. Uyahlanganiswa it's amakhambi impethu acishe afike ku45 ahlanganiswe lapha ya. So yinto esilwa nawo vele sibhekene naso lesimo sesibheke yona impela. Kumanje ngivuke ngayithintitha futhi. Mangithi ngivuke ngayithintitha ngibuyelile futhi eParliament la engiyolwa khona ngithi ngicela nitshela abantu ngalembizi. Kunjalo ke mphulaphula ngasekhaya namhlanje siku open line ikakhulukazi ngelixetsha. Uyabona ke umuntu xa ngaba enceda umphakathi dokotela. Andazi ba mhlawumbe isibindi esingayothatha phi. Uyonqene ukuthi umuntu makathi noba intoni nalithuba. Ngaba mhlawumbe uyancoma uke wasebenzisa mhlawumbe uSlay Queen noma mhlawumbe ephi imveliso yakhe uDr Khehlelezi or mhlawumbe ke ufuna ukubuza into ethile. Hayi asicacise dokotela. Hayi ukuthi ufuna ukuhlolelwa. Hayi ukuhlolela mfethu next week. Asicacise yes. Next week asihleleni siyangena ekuhloleni or bayazi bangithola phi ngo4 o'clock ekuseni. Yes, ngoba umuntu uzongena ngokuthi ngicela unibhekele dokotela. Akasicacise kakuhle kakhulu ngoku. Ngo4 o'clock ekuseni siyahlola. Namhlanje ubuza a question it's early uyaxeka. Hayi ngafika Khehlelezi kwakho aninayo indlela yokuphatha abantu. Noma uyancoma. Hayi Khehlelezi ngafika ngaphatheka kahle. Umuthi wakho ngawusebenza ngaphatheka kahle. Ngakuphupha ngaphatheka kahle yonke whatever isikhathi sokuthi ubuze it's an open line wonke umuntu ubuza noma uncoma ekhemisi noma uncoma ini yonke into uyancoma namhlanje unoma uyaxeka kuwena kodwa sikhulume ngerespect. Okay, si respectane nabantu isikhathi sokuthi bafone babizele inamba. Mncabeni ke mhlawumbe mphulaphula ngasekhaya uzosithola ke ku0604807164 0604807164 noma mhlawumbe ke WhatsApp number ngu0638208448. Ngelixetsha asithe bathi mphulaphula ekhaya siba mhlawumbe ngabe uthini enqubeni ngalo eli ixetsha usenqubeni siyakubulisa Molekhaya. Lomzansi siyakubulisa Molekhaya. Alright dokotela ake sibheke ngapha ukuthi mhlambi ke samfumana omnye umphulaphuli ngalo eli ixetsha usekhona kwayena lo enqubeni siyakubulisa Molekhaya. Molo tata. Yes mama kunjani? Ngiyaphila tata. Sikhona mama ngicela ukuzathenda abantu kwayiphinda uthina wakumbuza uDr Khehlelezi. Bengicela ungazi nje umkhulu igama kakhulu. Idumile igama lakho okay choke hlala phezulu kwendaba. Bengithi kumkhulu ngile lapha namhlanje. Oh namhlanje okay. Ngafika ngawuthenga uSlay Queen nokunye. Uthenga kiphi uSlay Queen wena? eThekwini. Oh Samuel Grove okay. Uyimpatho oyifumene khona injani? So wesibili hayi impatho yakho imnandi baba. Siyabonga uNkulunkulu akubusise sisifami. Manje la mkhulu bengithi ingane la ibuyile. Yathi ayizizwa kahle ngase ngiyiphuzisa uSlay Queen. Yes. Sake mkhulu. Angizwa. Iphuzisa yasubuya. Okay. Right. Okay, siswami ungabona uSlay Queen enza good question. Ungabona uphuza uSlay Queen ebuya. Kunento esuke ikhona esiswini sakhe umntwana noma umuntu omdala esuke kuyiyona engazwani nalowo muthi. Mangithi kunento kungenze ukuthi idliso ebusuku makalela udlisiwe noma kunento kade ifuna ukumbulala egwebu akade siqala ukudevelopa. So manje mayenza kanjalo kufanele uthathe uSlay Queen awuthele eglassini kodwa eglass ebese thela amanzi abandayo awudeshe aphuze kanjalo. Ungabona still ebuyisa kunjalo akabuye kimi lo muntu usuke sefuna mina. Oh, ake ngimphindele. Awudeshe ngamanzi sisi. Alright. Yabo. Alright, Nkosi kakhulu mama siyabonga kakhulu umbuzo omhle. Sifuna into enjena ke dokotela umuntu ahlale ngqo kwipoint enqubeni sekubulisa Molekhaya. Yebo njani Doblobi? Asikhona khonto kunjani mhlekazi? Hayi siyaphila. Uyaphila dokotela? Ngiyaphila Khehlelezi kunjani? Hayi siyaphila dokotela. Mina ngizocela ukubonga ke dokotela into owayenzela indodana yami kasi last year November. Yebo. Wakhomba ijele kuyona wakhomba icala le rape lafika ngempela lajika kuyona njengoba wawushulo lesontweni.
Siyabonga baba, siyoqhubeka simkhulekele Khehlelezi. layo naye angikhohlwa dokotela bangibizanga ngisemsebenzi wathi wayinayo ingane kufika ama-social worker namaphoyisa lapho bengifika futhi ingane yasishita i-statement yasikhomba endaweni e-right-ke manje njengoba ushilo nje ukuthi hhayi ufuna ijike la le nto ngiyajika. Siyabonga Khehlelezi, uNkulunkulu akubusise. Ivulwa nini dokotela enkonzweni? Kuvuliwe baba, next week nje wonke umuntu ziyobe ziphakathi kwenza njalo sikhuleke. Kuyikuthi kushintsha isikhathi, asisuspend isikhathi esiningi. Sithi nje kancane esekuseni likhona iservice yasekuseni ingena ngo-8 ngo-7:30 iphume ngo9:30. Ikhathi zehlile ngoba sihlonipha umthetho, then bese kuba nale ka11 iphume ngo2. Hayi sibusiso sa 2021 fanele ngizosithatha dokotela, ngiyabonga. Danke Khehle. Enkosi kakhulu sibulele siqhubeke phambili enqubeni ngelixetshe igama layo isinto samphulaphula lonke unqa phambili izwi Lomzansi mhlambi kwi-app siphulaphule. Enkosi kakhulu siyabulele enqubeni siyakubulisa mbona ekhaya. Uyibulubulu. Ninjani tata? Ngiyabonga. Sikhona kakhonto kubane kweyiphinda uthini udokotela? Lesithunywa sakhe sinamandla, umandla omhlaba. Yes mandla mhlaba. Uthi mina umandla omhlaba igama elisha. Oh. Yazi wethu ulokhuzwana ngeke futhi ulokhuzwana. Umhlonishwa ngake ngangena esandeni wathi angolokhuzwana angofika ngoba ngaphethe emisakhe ngibuza indlela ngiwazanga. Kodwa into engayinithisa waze wathi yena hayi abantu bami bazongiphupha. Uyazi ukuthi ngamphupha mina ngingakaze ngiyekene ngaphupha engazi ukuthi uyilo uyinkosi yabo, kwangazi ukuthi unginika ilokhuzana, kwangazi ukuthi unginika umsebenzi yabo lathi ngizophatha umsebenzi wamakhadi mushwane yabo lo ngafanele ngathi hayibo konzakalani la kanti wayevele shila abantu bayobonakala ukuthi bamphuphe kanti mina wayethanga ngofika lapha angibazanga ukufika ngenxa yesimo engiphila ngaso kodwa nginethemba ukuthi ngelinye inkosi yongisiza. Bhuti wami lento yakho ngelinye ilanga ngongiphathela amanzi asempophomeni. Mawungiphathela amanzi asempophomeni uze nawo lamanzi kimi. Ukhona vele umuntu ekhaya kini wayekade induna owadlula emhlabeni ephethe eyinkosi. Manje lento ibuya izowela kuwe. That's why ubona uphupha lento ibuya kuKhehlelezi. Kunomuntu wayumhlonishwe ekhaya kini wadlula okudingeka ukuthi kube uyena okuvuswa lesikhundla sivuswele kuwe. Ngoba ngake ngaphupha ngisho izini isilo ngangezwe lakhe echole ngathi ngixoxela ngamabusa asesandlwana. Uyabona lonto ngaphupha namakhosi akashendo mathathe ngasenyiya ngilandisa ukuthi la kulabo kulandelana kwawo yabo ngathijekane mina. Hayi fika baba ngizokwenzela lento yakho. Yebo. Siyabonga. Enkosi kakhulu asithanda nabakhona phakathi ku-WhatsApp voice note ngalixetsha kwinqubo igama layo isintu sami enqubeni sihleli naye phakathi Dr. Khehlelezi masithabathe phakathi ku-WhatsApp. Dokotela mina ngicela ukwazi ukuthi ukuphi nendawo eThekwini ngoba ngivula manje sekungenile uhlelo emsebenzini. Ngiyabonga. eThekwini ngisendaweni yaseVerelem. Mangithe Verelem ufaka ku-GPRS uthi wena nyanga yodumo mzo izokuthatha yokubeka khona eVerelem endaweni abathi semahlabathini laphana mawubheke eNdwedwe. eThekwini likhona i-pharmacy yami ikhemisi ise407 Salmon Grove laphana endaweni yase ku-Anton Lembethe ila kunekhemisi yami khona. Kuleke satha mnye futhi phakathi ku-WhatsApp eshe voice note yakhe ngalixetsha. Lobi ngibingelele nami. Yize nami ngeke ngazisho igama. Bengithi nje angibonge kakhulu, ngimbongele omkhulu. Amafamasi akhe asezingeni eliphezulu kakhulu, noma ufika khona uthola impatho nokuhlonishwa. Abasebenzi bakhe banayo inhlonipho. Bese ngicela futhi ukuthi kulezi zinto ezijule kakhulu ngiyacela ukuthi zibhalwe kahle ama-directions azo ukuze sikwazi ukuyisebenzisa kahle. Mina ngomunye wakhe omkhulu, ikhasimende lakhe elisebenzisa into zakhe omkhulu. Okay baba, kuthiwa umuntu ngabantu. Ngaso sonke isikhathi uyafunda umuntu. Ngithemba ukuthi leyo nto siyithatha, put it into consideration. Next time uzothi mayibuya la kudingeka ukuthi siqondise khona sizoqondisa, siphinde sibonge futhi nenhlonipho abathi bayinikwa abasebenzi. Nabo abasebenzi mabeqala sibengasabahloniphi
babosheshe baba report ngisho nalaba answer ama phone mic answer without respect please can they report that ukuze siyithathe le ndaba siyisukumele ngoba phela umuntu mayimosha umuntu akazi uthi akuyena uKhehlelezi ubamba ucingo yena uyitshela ukuthi uKhehlelezi so usuke emosha igama lika Khehlelezi so ngaso sonke isikhathi ngifuna ama client ami ahlale ehlonishwa ngaso sonke isikhathi ube igama layo Khehlelezi sithi isinto sami sihlala nayo Dr Khehlelezi sisepha kubantu abakho abathe bashiya ama voice note abo ku WhatsApp asive nanko omnye futhi Mr Lobi sir njani lapho no ba uKhehlelezi uKhehlelezi ingwenya baba uzozela futhi Lobi ubaba uKhehlelezi uke wathi khona umkhohlane onzima ozayo ngiyacabanga ukuthi uyakhumbula esho njalo la nje ngabo December November baba uKhehlelezi uNkulunkulu lo madoda uNkulunkulu ngempela ngiyabonga baba uKhehlelezi Yanke baba siyabonga kakhulu uNkulunkulu akubusise bancane Lobi abasasho kanjani noma basakubona lokho ngoba phela egcineni wonke umuntu uhlale efuna ukubona okubi ngoKhehlelezi yabona mangingavuka kusasa kubhala iphepha ngi-first page lingawina amaphephandaba ngawina ngoba ngendlela abangayithenga ngayo iphepha babheka into embi ukuthi ayisekho yini mistake ayenzayo yini emhlabeni kanti umuntu ngamaphutha mfethu usifunda ngamaphutha but ke ngibonga ubaba mayisasho ukuthi cha ngiyayibona le ndoda ukuthi indlela ehambayo siyayibona inyathelo zakhe ubeni ngelixesha sakuthomnye futhi Ngiyabingelela kwizilomzansi nakwintumantumane nabulobile bengisacela ukubuza ukuthi uSlay Queen uyimalini usolakala ngamalini uSlay Queen ngiyabonga Okay uSlay Queen eThekwini mfethu ekhemisi lami u240 rand and then ibe nalembiza bathi ukoze kuse amadoda ima induku kuyosekuseni ukoze kuse bese kuba nale ukoze kuse i450 ebese kuba nalembiza bathi uvala ihlazo umuntu ongabathola abantwana lapho ke uyabathola nalani babili indukweni bathathu u350 bese kuba nale ugcina imbiza abathi stroke umuntu oshaya istroke ukuthiwa uselele phansi hayi impela senze kulutho akazame lambiza u500 rand ihlukene kanjalo ke but uSlay Queen yena yenza into eziningi iwona o240 alright improper cast about omnye futhi kwakhona ngibingelele nami Izwi Lomzansi bengisacela ukubuza mina ngoSlay Queen mhlambe ngaba amanani akhona athini ukuze mase ngisuka ngazi ukuthi sengiyakhona lapho ngazi ukuthi kufanele ngiphathe into engakanani oyinto enganjalo so uma ukuthi kuphumelele ukuthi umuntu mhlambe ngaqedisela lapho bengicela ukuthi nisabe mhlambe ukuthi ngabe mhlambe inani engakanani 063 so bengicela ungazi 051 7641 066 egoli 066 00 26633 ekseni www.vumafm.co.za sihlanganeni kwivuma ekseni ngo4 kuya ku5 siya prophet ibhethi lami liyangishaya ngiyabona yekho nje into elungayo ngiyasebenza wazala bethu lewele akholayo nasekhaya ngidedile umndeni nengane nomama nje izinto azihlangani imali ayikho naleyo mali engiyitholayo faka ngiphose ekhaya ngenze lokho nalokho ayikho nale mali hey ave ngixakekile alright mkhulu wazala mbethe lona and futhi uliwele lo sisi kufanele zama ukuza kumina ngoba inkinga zakhe iningi kakhulu eze kumina sisobona ukuthi into yakho sihlela kanjani alright asithabathe ke omnye futhi sesiya sawaphethelweni ngalo eli ixesha Lobi no Dr Khehlelezi njalo siyaphila baba Bakubuza la uma usabuke kuyolwandle noma ke empophomeni yini sekuyini inkinga ngoba mina ngiyafuna ukuyakhoda manje ayiyesaba ulwandle nempophomo ngisacela ukuzwa lapho mhlawumbe ngakwazi ukungichazela usuke lo baba enabantu abadala basemanzini manje ke lo muntu mayizoya laphana kudingeka ukuthi aqale emsama adlule emsama ayibike lento noma mayizofika olwandle kunezinto azenzayo phahle asho ukuthi uze emfuleni uvakashele obaba omkhulu basemfuleni otherwise mayingakwenzanga lokho kunenkinga engasimvule imvelele khona lapho mina ngiyafisa nje ukuthi ngilama ngishaya amasenti ngikhuphula umsebenzi wokusebenza abantu ngoba ngiyabasebenza abantu kodwa abangeni ngendlela engifisa ngayo
Mina ngubheki iJackson wakwaManqele ngisemawuthi wamoyane. Ngiyabonga lo makusena udokotela ababona ukuthi cha ngasizakala mangabe lo dokotela ngoba inkinga yethu phela udokotela kuyitshela impakamo ngibona ngiphakeme kakhulu ukuthi angeke ngikwazi ukuyosiza omunye udokotela so lo bhuti akazama ukusondela kimi sizobona ukuthi yini esimcobelelayo yona ngoba baningi abantu abadinga ukulashwa la ngaphandle ziningi inyanga kuphela nje ukuthi kufanele size abantu siyeni phambili unjani mandumani alokubuza nje mandumani ukuthi njani ngoba kwazi ngakuphupha kodwa ngibuza ukhuluma kodwa ngiyadaya ngakubona ngakhona ubuzo ukuthi kuyowenzakalani lapho ntomandumani. Okay, njengoba ngike ngasho ngathi mina lobilobi ngelinye ilanga mangilele ebusuku uthi umkhulu bonke abantu abazosizakala kuwe bonke abantu abazosizakala kuwe it's either sebake bafika bazophupha ebusuku lele noma abantu abasebenzisa into zakho ibona abantu abayothola usizo kuwena abakubona ngisho ebusuku nangiyibonakaliso uma kungakenzeki lokho kusadingeka ukuthi ukhuleke ukuze kube right ngiyacela ukuthi umuntu ohlala ethi ukhehlelezi ini uyabiza akeze kumina ngesonto ngimkhulekele just a prayer ngikunika isibusiso sakho that's it bese uyanikela uyayicelela wena mangithi uyanikela ngikhuluma ngokuthi uze ne100,000 noma uze ne okusenhlizweni yakho la othi ngizonikelela idala zakithi ngizokhanyisa ukuthi yonke into yami iye phambili 2021 ngiqala ngelinye igiya Sunday ngizobe ngenza leyo msebenzi mfowethu wonke umuntu ngizobe ngimbusisa ngithi mina siya phambili Baba Mswesi noDr. Khehlelezi ngiyanibingelela ngicela ukubuza baba ukuthi nekule mbizalo yakho yokukavukani babili iyakwazi nokumsiza umuntu useneminyaka ewu20 abopha amashophu ungenzeka yini imsize noma ngeke kuze kwenzeke ngiyabonga. Alright, Kobe Kamala is Chokla Kuru City isintu sama sathelo Bingelela lapha emsakazweni zobo anonymous ngicela ukubuza lapho kuba kukhehlelezi mungayena umuntu ojwayele ukuphupha noma mhlambe ungakaze nje baphela babuza straight ngebuza kanjani. Alright, Dokotela akalikayithi enqubeni eGamala isintu sami. Wow, abantu banamhlanje babuza straight. Alisimthatheni mhlawumbe la emnxebeni ababini bokugqibela emnxebeni. Sibulise Molokai. Yebo sawubona Dr. Khehlelezi Ntwana. Ngiyaphila siswami kunjani? Ngaze ngabusela ukukhuluma nawe. Mina angaze ngize kwena kodwa ngazi ngaphupha. Okunye ke ngicela ukuyicela. Wasukhuluma nolobilobi wambiza ngomahlase ngangahleki kanje ngithi hawu wakhafula umahlase ngaphupha. Mahlase mngani wami. Uma ngiphupha engathi kufanele ngiyongena ezweni kodwa lezi basazi ngathi sisaphula wawubona into ephansi. Ngithi mina angilibeki la khona ngizofa ngithiye ingane zami. Wavesane wambuka wahleka ngabona sengiphuthekile ngicine izinto esibhakabhaka bekunamafu amhlophe kwana blue lapho sengibona ikhanda lomkhulu omdala ndone ngengelezi empandla ngaphaphama ngikhala ngithi hawu bekithi ngizofa kanti ngeke ngife ngiphathele ubisi lwembuzi bese ngiphathele indwangu 1 meter ebese ngiphathele uju lo lokuthiwa yehani uze nakho kimi. Yebo mkhulu yebo ngiyabonga. Right mkhulu siqhubeke phambili sithathe okugqibela ngqi then ke abanye sobacacisela bamhlamba bazokufumana phi kanjani ngaliphi ixesha enkqubeni siyakubonisa isinto sami kwizilomzansi Molokai. Yes sawubona baba njani sasa sikhona konke kunjani tata hayi ngiyaphila baba hayi ngisacela lapha na uDr. Khehlelezi hayi izinto zami ayivukika ngazisho abaka imali yami COVID abafuna ukunginika kanti kwenzakalethi nje ngicela usizo ngikude ngokuhlala angazi ngenza kanjani ngicela ngimbonile. Alright, ubamele radio yenu uzawuxela uba ukuyiphinda apha khoyo uthathe nenkcukacha nengcombolo esitheve Georgia nenumber 40 uzokwazi ukuqhubeleka. Dokotela asixelela abantu kuqala apho bazokwazi baba kuba abantu bakomele bayanqwenela baba dibane nawe baxoxe nawe YouTube channel
YouTube channel mfowethu Dr. Khehlelezi, Facebook page nyanga yodumo mzo, and then ngiyacela wonke umuntu olalele isibusiso azosithola namhlanje hamba subscribe red button upress uya subscribe uye ku YouTube ku Facebook yo like awungeni ezintweni ezirong ama page na wrong abantu abathatha into zami bayipaste nyanga yodumo mzo nyanga yodumo mzo ungangena kwe wrong ngicela uyireport leyo nto ukuze bayishaye phansi leyo page eli wrong isikhathi esiningi nje ilayo ngihlala ngi-live uyayibuka ethathwe yapestwa lobilobi. Number 3 mfowethu Instagram wami it's Dr. Khehlelezi Instagram wami, and then yokugcina mfowethu into engizoyisho uNkulunkulu ababusise bonke abantu abasewindini ngendlela okugcwele ngakhona ewindini. God bless you. Nalo othi mina ngikaze ngimbone uKhehlelezi ngiyafisa ukumbona njalo ngama Mondays afike nje ewindini ayimele lapha uzothatha isibusiso ukungibuka kwakho nje uNkulunkulu uyonibusisa kakhulu. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. God bless you. Ngiyafisa uNkulunkulu abandisele bathula ufakazi athi umuntu ngeze ewindini ngambuka nje kuphela. God bless you. Ngiyabona mfowethu ugcwele ngendlela esimanga. Abantu abafuna ukwenza ama appointment Khehlelezi uyasebenza mfowethu 032 948 60 cell phone number mfowethu ithi 072 1234 976 072 1234 976 yokugcina ithi 063 051 7641 063 051 7641 inamba lezi abazongithola kuzona mfowethu. Wonke umuntu asidibane khona uyafona nje wenze i-appointment sekunjalo. Abantu abafuna imveliso bangangitshela kweziphi indawo mfowethu uma befuna i-product Anton Lembede 407 Salmon Groove noma Everelem ngase Department of Labor akugcwali ke Everelem kungcono ushawa umoya ufike uthatha into yakho futhi. Ubaba ka Magic Oil ukhona. Ukhona abantu abafuna ubaba ka Magic Oil. Ubaba ka Magic Oil ukhona mfowethu usenjalo nje futhi sebeqale babuya kuyimbathi Khehlelezi mafutha esilwane sini la wafakela ngoba hey kunento ezenzakalayo plus kunalabo abafuna bathi sifuna ukuvula thina nathi sifuna uba ama distributor. Angingabele umuntu uyafuma ufuna ukudayisa usileyipini ngakini buya kimi uthenge 40 kuya phezulu. Asilaleleni ubaba president manje mfowethu. Kakhulu Dokotela siyabonga kakhulu Dr. Khehlelezi. Sihambe siye kutata umongameli waseMzantsi Afrika. Best for 2021